Baba wethu onamandla wonke, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, nasekuseni siyazithoba kuwe. Nkulunkulu ongcwele ngcwele, Nkulunkulu ongenasici. Kuwe ayikho inkohliso nenjabuliso ayikho. Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho. Siyathandaza Nkosi ngalo usakhe. Ngalo usiguqule. Ushintshe imicabango yethu. Ekuseni sisondele kuwe kakhulu kunakuqala. Siyathandaza Nkosi ukuphuma kwethu kule session kungafani nokungena kwethu. Sicela uhlangabeze idingo esinazo emphefumulweni ngegama lika Jesu Kristu. Makuzwakale wena, kubonakale wena kule ndawo. Siyancipha thina uba wena ukhule wengamele. Uthathe indawo ephakemeyo ngegama lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Sibingelele ekuseni ibandla lonke ngegama lenkosi. Ngiyanibingelela ekuseni ngegama lika Jesu. Esandleni somusa esandleni somusa ngiyagcinwa noma bengathini esandleni somusa ngiyagcinwa noma bengathini noma kungathini esandleni somusa ngiyagcinwa noma bengathini esandleni somusa Hallelujah. noma bengathini Hallelujah. esandleni somusa. Hallelujah. Ngicela ngathi singahlangana sithi singene lapha ehlalweni singashiyi itulo sithi. Amen. Asihlale in order. Singaye emva kakhulu kunezihlalo ezingenamuntu lapha phambili. Iyagcinwa Iyagcinwa noma bengathini esandleni somusa iyagcinwa noma bengathini esandleni somusa. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Noma ngivakashile kodwa ngiyathanda ukuthi sihlale sisondene. Uyazi sometimes ukuhlala emumva khona ukuzithoba. Amen. Nokuhlala phambili akona ukuziphakamisa. Yeah. So asingene ezwi lenkosi ekuseni. Ngiyathanda abantu abasho ukuthi sibe practical ngoba insindiso is practical. Amen. Angezi ukuzoperforma
but I'm here to influence your ngizwi. So that uma siphuma la wonke umuntu azi ukuthi yini yena angayenza. Awu amen. Ukuze singapheli sihamba sibonge sidumise uNkulunkulu wabashumayeli singabi naye wethu. Because inhloso kaNkulunkulu ngokuletha uJesu emhlabeni kwakukuthi ngoJesu sonke sisondele sibe phambi kaNkulunkulu. Yikho-ke iBhayibheli lithi uJesu akanawo amahloni okusibiza ngabafowabo phambi kaNkulunkulu. Sanikezwe istand la kumele sime khona sime as sons. Si-approach uNkulunkulu as amadodana. Kungabikho umuntu osemkhathisini wethu between us and God. Because noJesu akavumanga ukuthi abe phakathi kwethu noNkulunkulu kodwa wema nathi wathi ubaba wami sekuubaba wenu. Mayifundisa abafundi bakhe ukuthandaza wathi libothi baba wethu osezulwini. Thina sine privilege enkulu kabi. Laba bakudala mabethandaza kuNkulunkulu ngenxa yezimo eziningi noNkulunkulu abangaqondakali nabo bengenalungelo lokusondela enkosini ngenxa yokuthi uJesu wayengakafi igazi likaJesu lingakamhlambulula umuntu. Imithandazo yabo yayithi uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka. But uJesu mayefika yena wathi masinqamlele sithi baba wethu. Sithandaze to our Father. Hallelujah. God is your Father. uNkulunkulu baba wakho, but ngiyathanda ukuthi ekseni sikhulume nomuntu omusha because inhloso yokuthi kukhonzwe kuhlanganyelwe ukuthi thina as abantu abasha sisondele enkosini si-experience uNkulunkulu ngokwethu. Amen. Yeah, that's why as umuntu omusha akumelanga ube ne-appetite in church politics kodwa iba ne-appetite ekwazini uNkulunkulu wakho. Amen. Yeah, noma sihlangene sizokhonza, when you get a chance to serve abazalwane ngezwi lenkosi, you must make sure that you deliver a message. Amen. Ezosenza uma siphuma kule ndawo sizwe uNkulunkulu nomunye athi uNkulunkulu ukhulumile nami. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. And in nowadays siphile insukwini la khona uSathane elwa nebandla, we replace message ngama sermons amahle, well prepared and research, but angasiguquli. Kanti when uNkulunkulu ekhulumile nathi kumele siguqulwe. Amen. Vuma uma ingcwele akunyakazise kule ndawo kuyo akususa kumove uye kwenye indawo. Ungakhonza uNkulunkulu ngokupretenda. Ungakhonza uNkulunkulu ngokuzenzisa. Amen. Because ukuba umuntu kamoya kuyahambisana nokuba umenzi wezwi. Because before the Spirit of God athola indawo yokuhlala kuwe kuqala izwi likaNkulunkulu lizopheva indlela. Le-attract lawo mandla ukuthi aphile empilweni yakho. That's why today sizithola sisesimeni sokuthi abantu bavuthe unomphela, bavuthe bakhulume ngezilimi until the elders in the boardroom they take a decision ukuthi bam-excommunicate because unezona azenzayo. But uyaqhubeka nokuvutha. What spirit is that? Okabani lo moya owenza abantu baqhubeke bavuthe besezonweni, baqhubeke bevuthe bengekho right with God, bengekho in good standing. And lento izokwenza ukuthi sibe generation engawa experience amandla kaNkulunkulu agenuine, because siphila kuma feelings ethu too much. And uSathane mawuphila kuma feelings akho uyamsiza ngoba ila excela khona
usathane yonke into afuna ukuyenza emntwini uyithumela kuma feelings akhe. Usathane uyazi ukuthi ingqondo yethu ivulekile, igate angakwazi ukungena khona ngoba engqondweni yonke into ezemntwini ingena ngesango. Yonke into ezemntwini ingena igate layo ingqondo. So nosathane nawe uyanokha la engqondweni. Amen. But thina njengabantwana bakaNkulunkulu abasindisiweyo, we need to be honest. Fanele sikhonze uNkulunkulu ngokwethembeka, sibe seqinisweni, siphile ngeqiniso, sikhonze ngeqiniso, sizoba free, so that singazumncedisa uNkulunkulu, simkhonze sibuka yena ukuthi yini azoyenza. Amen. So ngizothanda sifunde izwi lenkosi incwadini ka 1 John chapter 3 verse 19, ebese ke ngikwazi ukukhuluma, because ukuze sihambe sibe ngabantu abasha okuthiwa bayavutha enkosini, kumele sibe abantu abaqala ngokwamukela amaqiniso eBhayibheli. Do you know that in your car into eyenza kube nespark ku-engine akusiwona upetrol obilayo? I-engine yemonto xa izawushisa, uma kade uhamba ngemonto uyimisa, i-engine ngeke usifake isandla enjinini ngoba iyashisa, ungafry inyama kuleya nje. But iqiniso lithi lo amlilo ukhandwa ipetrol ebandayo. Akuthi ngoba imonto kufanele benespark ugalela upetrol obilayo, kufaka upetrol obandayo. Upetrol obandayo ukhanda ispark, engine ishisa. Futhi akuvumelekile ukuthi upetrol ushise enjinini, because yikho kuthiwa uma ilanga lishisa kakhulu akumele ufake i-full tank, kumele kube nespace etankini ngoba kufuneka upetrol ushise, kufuneka uhlale ubanda. Ushisa xa udibana nenjini. So nawe njengomzalwane osindisiwe, you must know that ngeke ushintshwe, uvuthwe, ushintshiswe izintshumayelo ezivuthayo nama message avuthayo. IBhayibheli ngeke likwenze ube strong ngoba ubona umlilo literal uphuma la uza kuwo. You must allow the word of God to break you. You must allow the word of God to change your mindset. You must accept the truth of the word more than ukulifunda ulimemorize, more than ukulishare kwa Facebook. But you must allow the word of God to break you. Likwephule, likuphoqoze, likwehlule. Because it is meaningless ukukhonza uNkulunkulu ongakwehluli. Ma ufuna ukukhonza kwehlula into oyikhonzayo, ayikwehlula, ayikunqobe. Let it overcome you. Ngeke ukuzwe ukuhamba noThixo usondele enkosini uma ungafuni ukwehlulwa uye. Akakwehlule uNkulunkulu akubuse, akulawule. Awu, amen. Otherwise sizoba ngabazalwane abangamazi uNkulunkulu esimkhonzayo ngoba asifuni asinqobe, asehlule. Nomuntu okhonza inyoka uyayivumela imehlule, iyamlawula, imfuna ne-40,000, ithi makahamba ilahle emlanjeni, ayihamba ilahle emfuleni because uyayikhonza le nyoka. Xa imfuna azolala la ubusuku bonke ihambe phezu kwakhe, uyohlala na ubusuku bonke ihambe phezu kwakhe, iyamehlula, uyinika lento iyifunayo. Noma ifuna i-firstborn uyayinikeza because iyamnqoba, iyamehlula. Thina sinoNkulunkulu omkhulu, uyefuna lo nkulunkulu esimkhonzayo ukuba asehlule, simkhonze sehluliwe uye. So that manje ukukhonza kwethu kuzoba seqinisweni, ukukhonza kwethu kuzo attract amandla kaMoya Ngcwele to dwell in our lives. Singaphili nge-visitation, singezwa amandla ngoba sihlangene nabangcwele, kodwa siphile kwi-presence, siphile ebukhoneni bakhe, so that even nesono singazuba nandawo kithi.
If singavuma uNkulunkulu esehlule ngezwi, uSathane uzosihlula ngezono. Uzokhonza uNkulunkulu uhluliwe. Uzokhonza uNkulunkulu unqotshiwe. Ama-temptations azokunqoba ula phakathi endlini kaNkulunkulu. As a result, uphele ungenabo ubufakazi because ubufakazi buvela ngokunqoba. After i-victory, ila ufakaza khona kufakaza ukunqoba, akufakaza ukwehluleka. Ukuncipha kobufakazi endlini kaNkulunkulu i-evidence yokwanda kwabantu abahlulwayo. Oh, amen. So, njengabantu abasha asisondele enkosini not ngenxa yabangani bethu. Amen. Masondele enkosini not ngenxa ukuthi sizofuna entertainment. In nowadays ngiyazi ukuthi endlini kaNkulunkulu sekushintshile, sekuyindawo yenjabulo, sekuyindawo ye-entertainment. Even people banama fans abo, we choose our pastors that we love because ngama fans sekufana nokudlala ibhola manje. Amen. Singama fans, i-message asenendaba nayo. Even we go to inkonzo in convention, we don't have an appointment with God. We have an appointment with the speaker. That's why now we have to advertise the speaker so that people will come with an appointment with that speaker, not with God. Sifile manje sikhonza uNkulunkulu oyipika, asisamazi uThixo wethu. As a result, uThixo simi-experience under that anointing of that speaker. When we go home, sibe ngabantu esivama ukuba yibo, esiqhela ukuba yibo. Kanti inhloso kaNkulunkulu masihlangana kanje nawe thola influence ngoThixo, buyele ekhaya ungasahambi ngalendlela oze ngayo. Buyele ekhaya usingomunye umuntu, usuguqule, usushintshile, ebese kuMoya Ingcwele azifikele yena azozi introduce kuwe, akuthathe kule ndawo, akubeke kule ndawo, akuwelcome, akusondeze. Akumbulele into ezintsha, akutshela izinto ongeke uzithole epulpit, engeke zishunyelwe ngabafundisi, kodwa azixoxe nawe ngoba usehlele uthola indawo kuwe ukutshela lonke iqiniso. uJesu athi ningekuthwale manje kodwa mayisefikile uyoniholela kulo lonke iqiniso. Khona elithi iqiniso ngeke uholwe kulo mfundisi, okumele uholwe uMoya Ingcwele. Khona iqiniso ngeke uholwe kulo Shelet no chairman wakho, kumele uholwe uMoya Ingcwele. Khona iqiniso ongayikuholwa umfundisi wakho noma umfundisi wakho, kumele kube uMoya Ingcwele okuhola kulelo qiniso. Khona into engeke iphume kuwe ngoba sikhishwa intshumayelo, kodwa ziyophuma ngoba uyamvumela uMoya Ingcwele xa ezikhipha. Amen. So that ukukhonza kwethu singakhonzeli ukwamukelwa abazali bethu Assemblies of God, uNkulunkulu engazusamukela ezulwini lakhe. Oh, amen. Singakhonzela uku-acceptwa ngabazalwane. Singakhonzela ama-needs ethu. Singakhonze ukuze sibe successful emhlabeni. Hallelujah. uNkulunkulu uyafuna siphumelele emhlabeni sibe successful, kodwa enye into ayifunayo ukuthi la uJesu ekhona nathi sibe lapho. Manje uMoya Oyingcwele uze emhlabeni ukuzomaintain ukuphila kwethu ukuze singaphazami, asithatha sise la uJesu ekhona. Oh, amen. Funda 1 John chapter 3 verse 19. Ngaloko ke siyawukwati ukuthi sibe liqiniso nasembi kwaNkulunkulu. Siyawuba nesibinzi kunembeza wethu. 20. Ngekuthi nangabe nembeza wethu asilahla, uNkulunkulu mkhulu kunanembeza wethu, futhi wati konke. Bathandzekako, nangabe nembeza wethu angasilahli, sinesibinzi kuNkulunkulu. Konke lesikucelako uyasipha, ngoba siyigcina imiyalo yakhe, futhi senta lokuthandzekako emehlweni akhe. Naku la siyala ngako, kuthi sikholwe egameni lemvodzana yakhe lenguJesu Kristu, bese siyathandzana njengobe asiyala. All right. Bengifuna la verse 19.
no 2021. Our action will show that we belong to the truth. So we will be confident when we stand before God. Baba izwi lakho liyaphila, sincede ngalo ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. I want to tell you how to overcome guilt, because into enze ekukhonzeni mawusemusha ungabi lula kusondela enkosini ukuba guilty. Mawusemusha nje nansi into kumele une nawe inqobe uyehlule, because isitha ebusheni bakho sikubambezela ngokuthi uhlale guilty. Uzithole wena usesimeni sokwenza izinto that defile your spirit ezikwenza ube guilty. But abantu abaningi abasha baqhubekile bahlabelela be guilty, baqhubeka bakhonza be guilty, bangena ema-committeeni be guilty, benza yonke into eyenziwayo be guilty, bavuya endlini kaNkulunkulu bathenjwa, abanye baze bashada be guilty. Bengakwazi ukulidwa umoya ingcwele, because once waphila ne-guilty awuzukwazi ukusondela enkosini. I-confidence yokusondela enkosini idalwa ukuthi kube clean, kunembeza. Abantu abasha abaningi abangakhoni nokufakaza ukuconfessa ifaith yabo kwenziwa ukuba guilty enhlizweni. And the strategies kaSathane iwona amajele uSathane awasebenzisayo ukuvalela abantu abasha ukuthi babe guilty, bangayikholwa insindiso kaJesu, bangakholwa ukuthi uJesu angangenza ngiphile impilo engcwele. Iyaphileka impilo engcwele, ngingaba pure and stay pure. Hallelujah. That is why ebusheni bakho uma umuntu omusha osindisiwe kodwa kunezinto oyishalazelayo ezenzekayo ozibona ukuthi ziyangiqhelisa enkosini, but awufocus kuzo, awuzinaki, uyaqhubeka uhambe nazo, ugcina confused, ungazazi noma uJesu uyangimukela noma akangimukeli, ungazi noma kufuna ngiqale phansi ngisindiswe noma kufuna ngenze njani. Kanti wenze into wrong, wabekezelela into engabekezelelwa. Ukuba guilty akubekezelela. Each time you feel guilty, sondela enkosini. Ithi iBhayibheli incwadi namaHebheru masondele ngesibindi esihlalweni sayo. And kukhona indawo ongakwazi ukungena khona noma uguilty. Yabona nasekhwayeni ungakhishwa xa usuguilty, ungayekiswa nokushumela uma usuguilty, but esihlalweni somsa you are allowed to come ngesibindi noma unembeze kulahla. Kuthiwa masisondele sifumane umusa wokusiza. Umusa uJesu anawo ukuhlambulula inhliziyo yentombazane ikhonza uNkulunkulu iwugelekeqe, ingaculi kodwa iphila lento ihlabelelayo. Hallelujah. Because uma uqhubeka ukhonza uNkulunkulu ungekho sure ngepresence yakhe ebusheni bakho, uzokhula kabi, because usasa kuzofanele ube yileader. Kusasa kuzofanele uhole, kube ukuthi awukazi experience amandla kaNkulunkulu ekukhiphe entweni. That is why abantu abaningi abakholelwa naseimpendulweni zikaNkulunkulu, as a result kunzima ukuyocela enkosini. Yikho abanye mase kufanele bacele ngampela enkosini sekuphoqa isimo bahamba bayocela imithandazo yabanye abantu, because ikhona into ekuvimba yenza ukuthi imithandazo yakho ungayikholwa, ungayethembi. Umi kwi-level la uSathane ekugcine khona ukuthi ukholwe nje kodwa ungakholelwa i-connection yakho noNkulunkulu. Ubudlelwane bakho noNkulunkulu bube ubudlelwane obungaphili, ungabe ubudlelwane bekwethembana, noma uthandaza ungathandazi njengendodana ikhuluma noyise wayo. Uhlale njalo uncenga unqonqotha, ufila owangaphandle. Mabefakaza abantu ufila ukuthi akabi sona isikhathi awukabi right. Abaningi bahleli nje la uNkulunkulu babizela into ezithile okumele abazenze endlini kaNkulunkulu, kodwa uSathane usabavalele kuleli jele le-guilty ukuthi mawuhlale njalo uzingabazi, mawuhlale njalo uzibona usemva kunabanye. Hallelujah.
Njalo na uthandaza ngathi ungaqala ngokuxolisa ngoba lezi zinto kumele uyilungise kanti umsa wokusihlambulula ukhona. Ukuze siyofika lapha amandla kamoya oyingcwele ehlala kithi, uJesu ubeka icondition, uma ningithanda namazwi ami ehlala kini, ngiyakucela kuba abaniphe omnye umduduzi ethi umoya oyingcwele akekho phakathi kwethu uhambile. Umoya oyingcwele akahambi, uyayazi assignment yakho ukuthi uzohlala nebandla kuze kube phakade. Into nje uyathula uma umcimile. Enye into ecima umoya oyingcwele ukuhlala nezinto kunembeza ongayilungisi. Amen. Ithi iBhayibheli, our action will show that we belong to the truth. So we'll be confident when we stand before God. Because wonke umuntu osindisiweyo kumele abe neconfidence yokuma phambi kaNkulunkulu. Kumele abe neconfidence mayothandaza azi ukuthi ngiyongena emeeting between me and my Father. Elithi iBhayibheli maniyothandaza vala neminyango, uma nike nangena emakamereni uyihlobo nesithekeni uzanirewarda, une-reward ukuthandaza. But when you are guilty, umqansa ukuthandaza kuyesinda. Hallelujah. And ukuthandaza into kamoya. Ukuthandaza is spiritual. Ukuthandaza ubi kumoya ngoba ukhuluma ngezilimi. Wathi nje egameni kaJesu uyaphuma entweni zenyama ungena entweni kamoya. Le gama lika Jesu mawuthandaza uthi ngegama lika Jesu sewusentweni kamoya. That is why umthandazo uyashisa noma uthandaza ebanda. Umthandaza ufi noma uthandazile sefile. Umthandazo ukhuluma noNkulunkulu la code ethi ngegama lika Jesu iyona ephoqa ukuthi lento oyikhulumayo ayizwakale ezulwini. Njengalokhu uma ushaya ikhodi ushaya negoli uthi 011 yonke into ozoyithetha iphoqwa iliya code ukuthi yonke lento ayihambe egoli, lo cingo alikhala egoli noma lingabanjwa but likhala khona luphoqelekile ukuthi liye egoli ngenxa yale code. Waguqa noba ubuthakathaka noba uguilty noma uyazisola, waguqa wathi ngegama lika Jesu lento oyithethayo iyaphoqa ukuthi ihambe ezulwini. That is why noma ungasakwazi ukuzenza ezinye izinto ngenxa yeguilt, kodwa into ongakwazi ukuyenza ukuthandaza, usondele esihlalweni sobukhosi, ufumane umusa ukusiza ngesikhathi esifaneleyo. Hallelujah. But when uSathane kwenza ukuthi uhlale uguilty, usuke kuvalela ejelele ukuthi ungaphumeleli ukwazi ukuthi ubani. Amen. Kube nesikhathi esiwastekayo nje ebusheni bakho udansa wonke amakhodi udansa ungamfuni uThixo. Because ebusheni bakho isikhathi sokuthi every altar call ebizwayo zifune ukuthi ngiyayidinga lento. Every altar call zilahlela. Uma linyakaziswa ichibi zilahlela. Uma linyakaziswa ichibi zilahlela. Phenduka kuyo yonke umoya oyingcwele into akuphenduka kuyo. Sozenza umuntu ophasile, sozenza umuntu ongadingi lutho, sozenza umuntu okwi-level ephezulu ungakabi kwi-level. Ebusheni bakho useyinsukwini zokulungisa impilo yakho noKristu, useyinsukwini zokulwa nezinto eziphazamisa ubudlelwane bakho noJesu, ungayishalazeli. Hallelujah. So ke uma unembeza wakhe kulahlile, awukwazi ukuba neconfidence ume phambi kaNkulunkulu, because kufanele ukhulume iqiniso ebusheni bakho, ukhulume iqiniso ekufakazini, ukhulume iqiniso emthandazweni. When you pray, thandaza iqiniso. Into ekwenza ube powerful akusikhona ukuthi na uthandaza ukhulume ngelimi uzuqede. You must speak the truth emthandazweni. And mawuthandaza, you must be yourself and be serious, because you are in the serious meeting with your Father. Lo mthandazo kumele uyishintshe impilo yakho, into oyithandazile ikhandele i-environment, ikhandele i-atmosphere la uzophila khona. Ungabusakwazi ukuphila ngenye indlela ngaphandle kwalo oyithandazile. Into oyithandazayo ikuphoqa ukuthi uphile ngale ndlela uthandaze ngayo.
Amen. Abaningi abantu abasha abazirobha ebusheni babo bakhonza uNkulunkulu iqiniso belibeka eceleni. Namhlanje bangobaba abanye emabandleni. But alukho uncedo ungalithola kubo. Ngeke bakusize. Noma usesonweni bakushalazela. Abanye noma kuzodiscipline umuntu bathi hayi mina ngeke ngingene, mina ngikhetha ukuthula because la ngaphakathi khona into emlahlayo. Ethi awukwazi ukudiscipline abantu kwawena ungekho disciplined. Because khona abantu abakhululwa ukuthi into sezindala, bakhululwa ukuthi okwakudala, abakhululwa ukuthi umoya ngcwele ungihlambululile. As a result emabandleni kube khona nje abantu abadala emabandleni and babe ngama leaders enkonzweni kodwa bangazi ukuthi baliholela phi ibandla because abanayo direction ngoba kukhona izinto ezibavala umlomo abazenze ebusheni babo. Lento iphila manje, lempilo iphila manje, yazi ukuthi izokuvala umlomo. Indlela ophila ngayo umuntu omusha iyasibonisa ukuthi uyayifuna yini future yezinto zakwamoya noma akayifuni. Abaningi abantu abanganandaba ne-spiritual future sabo sibabona la besaphila ebusheni babo ukuthi ebudaleni bakho uzoba yini. Ebudaleni bakho uzoba umuntu othanda ukuthula, uzoba umama othanda ukuyithulela, wena uthanda ukukhuluma kakhulu. Mina ngisumuntu ngithanda ukuhlala nje ngilalela izwi, ngidle. Sibe nebandla ligcwele abantu abadlayo kuphela, abangaparticipate, abangena role embusweni kaNkulunkulu. Why? Bavalwa imilomo ebusheni babo, abavumanga ukuphila iqiniso besebasha. Izokubamba lempilo iphilayo ebudaleni bakho. Ngeke usakwazi ukuma ukhulume njengami ngoba impilo yakho yasebusheni izokudonsa. Izono owazenzayo uJesu uyakuxolela zona kodwa ama consequences uzowa taste. Uzokuthethelela uJesu kodwa ama consequences uwa taste. Uzophila ubuqili, ube yiqili, ube umuntu onamanga. Wenza izinto ngemumva. Abaningi benza izinto abanye baqamba amanga bathi into ezingcolile bathi zingcwele, zingekho ngcwele. Kodwa ebudaleni babo baphila kabuhlungu namhlanje makushunyelwa bafaka amakhanda phansi. Abanye baze bashintsha inkonzo bathi sebethole elinye ikhala komoya because when kushunyayelwa inhliziyo zabo ziyavutha, onembe zabo bayavutha bengasazi manje noma siqale phansi siyokwamukela uJesu. That is why ukuphenduka it is very important. Hallelujah. Phila iqiniso manje. Hlambuluka. Fano baba laba basebasha no mama omakoti abasebasha abaningi babo ba guilty bona beposta ko Facebook beposta kube kuma vacation bebhukuda olwandle bebambene ngocecana but some of them they are guilty because abakaze balikhuluma iqiniso and uSathane babambe ngale nto soze babe useful kubantu abanye soze babuild abantu abasha aba strong abantu abasha aba vibrant ezintweni zikamoya because uSathane wabavala umlomo ebusheni babo wabathena amandla bangaliphila iqiniso. And kuzoba nzima ebudaleni bakho kwanda abantu abakwaziyo bangabi baningi abangakwazi and then ungalitholi ithuba lokuphefumula kahle ngoba bayakwazi abantu. Amen. Ama consequences ezinto zenzile uJesu uzoxolela kodwa ama consequences uzophuma uhambe uyothola umntwana ngaphandle ubuye uJesu akuthethelele leso sono ezulwini uzoya kodwa ama consequences alokho lento yenzile uzowezwa. Uzohamba uyoshada nendoda engakholwa ama consequences alokho uzowezwa. Uzoba umzalwane uJesu uzokuthethelela ezulwini uye kodwa uyofika ezulwini uthukiwe ushayiwe uthukwe njalo uma uye enkonzweni ama consequences ento yenzile. Hamba ubhabhalala uyothola izifo
uyesu akuthethelele ezulwini uyaya kodwa uline wama-ARVs uzowubamba. Akukona ukuqalekiswa, khona ujesu akakuthethelele, uthethelele kodwa ama-consequences ezinto ozenzayo. Ungathi ngisafuna ukwenza amaphutha ami, nami ngisafuna ukwenza awama-mistakes, nami nginobomi bami, nginempilo yami, I choose myself. Uzosala namasikazi, uzobhekana nama-consequences ezinto ozenzile. Endlini kaNkulunkulu phila impilo straight. Noma bakhona babonile behamba ngemva baphumelela, ungalithatha uhamba. Msumfunda uJesu ebantwini, mfunde eBhayibhelini. Amen. Ungavumi ukwenza into uma ingcwele ethi wrong uqhubeke uyenze, ngoba nampa abanye bayenze baphumelela. Yenziwa nabantwana babafundisi, yenziwa nabantu abasindiswa ku-Sunday school. Ebusheni nje impilo engcwele iyaphilwa. Ebusheni bakho into uma usemusha ulwela ukuphila impilo engcwele. Uma usemusha impi yakho impi yezono, awulwi nabantu, ulwa nento engcolisa umphefumulo wakho. Uyaphuma nasey'ndabeni zasebandleni, awuphawule endabeni zesonto, awukhulumi zonke indaba zasesontweni. Zinekomiti elabekwe elikhuluma indaba zesonto. Wena ubhekana nobusha bakho, nesipho sakhe esiphakathi kwakho, negift yakhe phakathi kwakho, nokukhula kwakho spiritual. Ube umuntu okhula ngeqiniso ngenyani. Uma ingcwele kungabi nzima ukukuthatha kufake kule office, akukhipha akufakela ube lula. Sumthanda uma ingcwele ukuthi akwenza ukhale, ungamthanda ukuthi akwenza uphenduke. Amen. Musumfuna uma ingcwele umfunele ukuthi uzi-entertain ngaye. Because sina sifuna ukuthi ebandleni kukhandeke atmosphere where we'll enjoy. Sithi in the presence of the Lord, we were enjoying in the presence of the Lord, but singaguquki, singashintshi. Lokho kwenza ukuthi icebo likaNkulunkulu lingaphumeleli. Ngoba ngeke sikwazi abantu abashumela abaguilty. Kusasa kumele lapha kini kuphume abefundisi, kuphume ama-leaders, kuphume ama-elder, kuphume amadikoni. Sizoba nabefundisi abaguilty. Sizoba nabafundisi abangakwazi ukuqondisa kahle izwi leqiniso. Sibe nabefundisi abanqunywayo, abasikwayo, ababuthakathaka, abahlulwa izono kwabona. Sibe nabelusi abadla izimvu, because umelusi uma umqashile wathengisa ngemvu uyamxosha. Unfortunately ke thina lapha umuntu umeke walimaza imvu, siyamthatha siyombeka kwenye indawo ayolimaza ezinye. But ngokaNkulunkulu you don't qualify to serve emhlambeni kaNkulunkulu. Lize lithi iBhayibheli, noma sekukhethwa amakomiti kuthiwa ningamkhetha umuntu onodumo olubi. Ningamfake kwi-leadership umuntu odume kabi, ngoba kada influence ebantwini ukuthi baphile impilo right phambi kaNkulunkulu, ngoba wayena uguilty. Yebo uthethelela uxolela izono kodwa udumo lubi. Akumele usuyi elder ube elder elinehistory embi, enomlando omubi, ukuthi ebusheni bakho wawumanuwa, ebusheni bakho wawumanuwa ukuphuma uhambe uyomithisa amantombazane phinde ubuye waze washada. Now sekufuneka kukhethwa ama-elder enkonzweni. Kukhona wena uyi-elder elingayazi impilo engcwele, alina influence kulabantu abalapha enkonzweni. You cannot lead these people. Khona wena usiswa uhamba uquleka phinde uvuke uphume nasekhwayeni phinde ubuyiselwe, phinde uquleka ubhabhalala, phinde uvuke uthandazelwe, phinde ubuye futhi. Now usumdala, sekufuneka uinfluence abantu, sekhona abantu ofuna babuze kuwe, sekufuna ube yimentor kwabanye abantu. Uzoba mentorisha kanjani abantu ngempilo ongazange uyiphila? You better change now. Kumele kufike la udinwa khona, awukwazi ukuba buthakathaka uzuguge. Dinwa uthi enough is enough. Now I will live the holy life, and that is my decision. Onke ama-challenges wafacing ngalo decision. Akumele ukuthi uthathelwe ama-challenges i-decision. Kumele wena uthathe i-decision yoface ama-challenges ngayo. Aw, amen. Ubani yokhuphukela entabeni yakhe engcwele na?
yilo nezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo. Isho ukuthini leyo? Isho ukuthi umuntu ongema kwi-presence kaNkulunkulu umuntu ongazenzi izinto ezimngcolisayo, umuntu ongazicabanga into ezimngcolisayo. Cleanness from the heart. Bese kuzaleka ama-action. Akumele siphumelele ngokuba namakomiti agcwele abantu. Sijabulele lokho ukuthi emakomitini nakumalokhali kuyakhonzeka, kodwa uma engcwele ngabathola abantu azobasebenza bengekho esandleni sakhe, bephethwe isandla sesonto. Ngeke kuNkulunkulu size kuye ngoba siphushwa isystem yesonto. Isystem yesonto ngeke isidudule isondeze enkosini. System yesonto yenza ukuthi siqhubeke sikhonze singami. Awu, amen. So funda verse 20. Ngekuthi nangabe nembeza wethu asilahla, uNkulunkulu mkhulu kunanembeza wethu. Uma unembeza wakhe kulahla, sukucabanga ukuthi unembeza wakho omkhulu ukudlula uNkulunkulu. Unembeza wakhe omkhulu ngaphezulu kwesalvation. There is no need ukuthi uhlale endaweni yokuyisola ungenzi lutho. Lithi iBhayibheli uma sona we have an advocate. Sinommeli osimela ngamacala ethu. Ummeli kutshela iqiniso. Mawufuna iadvocate yokumela ecaleni, you must tell the truth. Akakwazi ummeli ukukumela kahle amaqiniso ungawakhiphi. Shona lonke iqiniso ulibeke njengoba linjalo, then ummeli uyakwazi ukukusiza. Into enza impilo yomuntu omusha ibe mnandi, akhonze kahle ukuthi akhuluma amaqiniso kuJesu. Jesu ngiyakuthanda, Jesu ngisindisiwe, kodwa umoya wami ngungcolisile ngalokho nalokho. Because ekugcineni uzogcina ucabanga ukuthi udinga i-deliverance, kanti awudingi i-deliverance, udinga ukuphenduka. You don't need to be prayed for. Udinga ukwenze njani? Kuquke, ushintshe, ungabusahamba ngalendlela kade uhamba ngayo. Uma futhi ufuna ukushintsha, ufuna uzushintshe ngisho abangani, ushintshe nabantu ohamba nawo, ushintshe ikhampani. Amen. Ushintshe ne-smartphone sakho, delete izinto, because ufuna ukuhamba eduze kaNkulunkulu. So that ungazi ukhulu ube mdala enkonzweni usangabazi ukuthi kuyahambeka noNkulunkulu, kuyaphileka impilo engcwele. Ngoba lento yokuthi sivuthe kakhulu sibe kumoya ayizusenza sibe nendawo embusweni kaNkulunkulu. uJesu kufika abantu kuye ukuthi abanye bazofika bathi sasiprofeta sakhipha amadimoni ngegama langu, ebese uJesu ethi I don't know you. Akuwona ama-gift of the Spirit azokwenza wamukelwe, ama-fruit of the Spirit. Uma engcwele sefikile empilweni yakho, mvumele aveze izithelo zakhe, akushintshe ube necharacter kaJesu, kuze kusindiswe abantu ngecharacter yakho. Amen. So that noma uyahamba uye university, ufike la khona kungathandazwa khona, ufike la khona kungakhonzwa kungenamfundisi, kodwa kube nomfundisi ngaphakathi, because impilo oyiphilayo ikwenze yakusondeza enkosini. Singaba abantu abasha abahlala enkonzweni balinda ukushada. Amen. Sihlele silinda ukushada. Mase sishadile bese kwenzakalani? Yabo? Because nabanye bashadile but yini enzakala emva kwalokho? Because ukushada kukwenza ube ngcono ekukholweni, ukushada kukulekelela ukukholwa kwakho. Mawushade ungamazi uNkulunkulu uzoqhubeka futhi ungamazi, nasemshadweni uzophinda ubhede futhi nakhona. That is why abanye noma sefana beshade sekuphoqekile manje ukuthi bawuthemba uNkulunkulu kanti abazange bamthembe ngempilo yokuphila ebusheni, sebefuna ukumthemba ngomshado. Ngoba ngeke uyobuza uNkulunkulu ukuthi ubani umyeni wami ungakazi umbuze ngempilo yakho. Ngeke uyobuza inkosi ukuthi ubani umngami ungambaza umbuzo. Ngeke uyethembe lento oyithandazayo. Uyogcina ubuze ebantwini, uyogcina ucela ebantwini ukuthi aningithandazisi, aningikhulekisi, because i-destiny yakho umshado.
Awu amen. And abaningi nakuwo lo mshado bangene kabi ngoba elona sango eligcwele igazi isango lomshado. Usathane uyabagwaza abantu abasha bangene emshadweni sebehlabekile. Bangene emshadweni be-guilty. Bangene sebeyilahlela, sebedudula kuthiwa sala usungena. Abanye bangena bengaphendukanga. Balekile ukuthi usathane makhonta kubophe ngawo zikhulule ziqanqa. Hlambuluka. Hambe uyoconfessa uthi njoba ngangithe ngishada umshado ongcwele ngangakhuluma iqiniso awukho ngcwele. Manje usathane uyangibopha ngalento ngifuna ukuyikhipha ukuze ngikhululeke ngoba uJesu akana problem ukuthethelela izono. Uma siyivuma siyishiya uthembekile. Yonke into usathane akwenzisayo usuke ufuna ukukubopha ngayo. Lento yenze erest lokuthi kancane okuncane nje kanye uthi leso isibopha azokubopha ngaso azokwehlisa ngaso uyaphakama uphinde wehle. You must repent and take a decision ukuthi into wrong engiyenzi ngeke ngiyiphinde. Moving forward so that ungazuhlala nonembeza ungcolile ube guilty. Oh, amen. Yeah. So that uma kuJesu ke athi uma amazwi amehlala kini ngiyakuthumela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uma ehlela emntwini wehlela ngoba izwi selikhandile indawo. Lithi iBhayibheli uPhilip wahamba washumayela eSamaria. Kwasindiswa abantu kwaze kwaphenduka nendoda eyisangoma okuthiwa uSimoni. Niyikhumbula? uSimoni waphenduka wabhabhadiswa ngoba ebona imangaliso ezenziwe uPhilip. Kodwa izwi likaNkulunkulu langamshintsha langamguqula. Until kuze kufike abapostoli oPeter bebuye eJerusalem. Bafike bafaka imfundiso. Babeka abantu izandla behlelwa amandla kaMoya Ngcwele. Wabona ukuthi amandla kaMoya Ngcwele ayehla ngokubeka izandla wathi makathengiselwe. Uma sebemdescribe oPeter uqala uthi your heart is not right with God but ubhabhathisiwe ubuye emanzini. Your heart is not right with God yet you are baptized. Yet we are serving. Hallelujah. Abaningi baze bakha imizi bengekho right with God. Uto Peter, we are still captive under the sin. Yet we are baptized. Yet we are in the choir. Yet we are in the community now. Yet we are planning bandleni, we are shumayela, we are fagaza. But your heart is not right with God. And usaboshiwe under the sin. Wakhala le ndoda yathi ngisizeni ningikhulekele. Bathi ungakwazi ukuzithandazela uzicelela umusa enkosini because uma ungakasindiswa uthandazelwa abakushumayezayo kodwa na usuphendukile ngama mistakes akho ngene endaweni engcwele sondele esihlalweni somusa fumana umusa ngesikhathi sokusiza woza uzithandazele and ube faithful ube honest phambi kaNkulunkulu. Abantu ke abasha abagcina bene pressure ngenxa yezinto ezingenzeke empilweni it's because uNembeza uphinda athi awukutholi lokhu ngenxa yalokho. And ucabanga ukuthi uNkulunkulu uyakushaya. Hayi kusho ukuthi ngenxa yokuthi nama ngithembekile enkosini. That is why ugcina uaccept into ongamele uyiaccept. Usathana akuhlukumeza uaccept because ukubambe ngokuthi awukho right noThixo. Wenzeka lokhu ulahlekelwe izinto zakho kumele ngabe usuyitholile. Imthandazo kumele ngabe isiphenduliwe ihlala ingaphendulwa because uvalelo usathana ejele. Phuma namhlanje. Phuma namhlanje, phuma ngenkani, uphuma udlubulundela, phuma ngespeed, phuma ngejubane. Hallelujah. Verse 21. Bathandzekako nangabe nembeza wethu angasilahli sinesibinzi kuNkulunkulu. If unembeza wethu angasilahli sinayi confidence yokuma phambi kaNkulunkulu. Aw amen.
And icebo likaNkulunkulu ngeimpilo zethu akaliguqula akalishintshi ngoba nakho sisaqashile sisafaka amakhanda phansi. uNkulunkulu uyakulinda kuqala usondele ubuye kuye. That is why sinale kota. Because uNkulunkulu, God is calling you. uNkulunkulu uyakunyakazisa lapho ubanjwe khona ba abanye abantu abazi ukuthi khona lapho ubambeke khona. Abazali bakho abazi ukuthi kuneyintambo ozama ukuyiqashula ziphinde zikubophe. But uNkulunkulu bazi. So ke iba honest ekseni. Thembeka ekseni ngoba zikhona izinto umoya ngcwele afuna ukuyideliverisha kuwe kodwa into ebambile igate lenhliziyo yakho livalile ngoba inhliziyo yakho iyesindwa. Aw amen. I-confidence iyo eproducer ukuba nesibindi, ukunqoba i-guilt. Even ukufakaza. Askisi njengoba kuthiwa kuzoyiwa kwi-hospital ministry. Uma inhliziyo isindwa uguilt umemva kwabanye. That is why kukhona abantu abangakaze baconfess ngefaith yabo la befunda khona. Le nto ayenziwe ukuthi unamahloni ngemvelo. Umuntu onamahloni ngemvelo umeke wamukela uJesu, lowo muntu uba nobufakazi ngenxa kaJesu osenhlizweni. Noma enamahloni ngemvelo but isiqoko sensindiso uyasifaka. Le nto okuthula uhlala emsebenzini uzorizana ungaziwe ukuthi usindisiwe. Uhlale rest uzuphume uzograduate ungaziwe ukuthi usindisiwe umzalwane. Ihamba nokuba guilty. Hallelujah. So ke noma ke ungaba ubrother ovuthayo uplan wenkonzweni uhamba ushumayela ushumele emathendeni ushumele emvuselelweni leyo nto ngeke uhlambululo nembeza. Leyo nto izokwenza ukuthi ube umuntu owazi ukushumayela amavesi kodwa ungabi nabudlelwane nomoya ingcwele wesaba ukubuza izinto enkosini uphendulwe. As a result now we are becoming a church elingakholelwa kakhulu ekuthandazeni. Sikholelwa manje kuma systems ethu esiwasetha siwenze asisabuze enkosini. Siyadiverta kancane even from national we believe kuma resolution ama conference ayikubuze enkosini senza izinto because we are from a boardroom not because sivele emthandazweni. We lead the church ngama boardroom resolutions singalid ibandla ngeguidance kaMoya Ngcwele. Ukuyancipha ukuthandaza nokubuza enkosini sibuzana sodwa sibuza abafundile sibuza abazilaw sibuza ama politicians. Because that is why we even adopt i-style sasemhlabeni sisibuyise ngisho enkonzweni. If not soba ilolo hlobo lwabantu abasha abangakholelwa ekuthanda uNkulunkulu yamphendula umuntu amguide sizoba ibandla laba systems sibe ibandla lamaphepha laba constitution nemithetho singayazi lead kaMoya oyingcwele. As a result ke soba ibandla eholwa abantu abangakholwa abangasindisiwe aba-excelayo kuma systems esiwamisile. Aba-excela kuma systems esiwafakile kodwa bengamazi uJesu. Basihole basilide singabi na direction. Usathane bese thola ichance ngoba once uMoya Ngcwele samcima samvalela akasakwazi ukuphinda abuye uMoya Ngcwele azo-installa ama-qualities kaJesu ebantwini ngoba simcimile uyahlala alinda ukuthi siyophenduka nini. Siphenduke sibe amasonto njengamanye amasonto. Namanye amasonto awaqala ngesonto, aqale khonza. Kodwa ngokungabi honest phambi kaMoya Ngcwele, nongazondelela ukuphila impilo engcwele clean phambi kaNkulunkulu.
baqala manje confidence yokuba phambi kaNkulunkulu yaphela. Yikho nala enkonzweni bancipha abantu abakwazi ukuconfront uNkulunkulu ngomthandazo. Siyajika manje siphindele emasontweni. Sithembele ezintweni, sibuyisa nama rituals. Sithandaza ngemali, asikwazi uku-approach i-altar. Iy'celo zethu siyicela la emalini. Siphendukile manje imthandazo yethu siyenza amasinikela, si-approach i-altar. Siyakhuthazana bazalwane nje basonikela iza nezicelo zakho. There is an altar that is awaiting you. Ukuthi uyoguqa khona uyokhuleka njengoHana. Elithi iBhayibheli uHana wathi esebuye eShilo, esebuye eThabantshi, eseqedile ngeyikhwama nangama target, wabuya ke wayoguqa ethempelini, wayo-approach i-altar ngoba i-altar alifuni imali yakho, alifuni inhliziyo yakho, eclean engenanembesa. That's why mayifika kwafuneka athulule umphefumulo ukuze impendulo ibuye, kwamele akuhline umphefumulo because she was guilty yokuthi une-enema ahlala naye endlini, kwamele athulule umphefumulo ukuze ansibuye. Khona izinto engeke ilunge ngoba senza ama-rituals. Senza ama-rituals ngomnikelo. Because Hannah went into Thabantshi, but the Shiloh didn't approach. IShilo ayizange address i-problem yana, wabuya nayo. Sizoya eThabantshi siyodansa abantu abasha sigcwala istage. But ukuya kwethu eThabantshi sometimes ngeke ku-address ingaphakathi lakho. You need to be honest. Ungaze ufe sigide ethuneni lakho sithi ufile umntwana kaNkulunkulu, ufile umzalwane, kufa umuntu omusha ophila impilo engcwele kanti awuyiphilanga. Because kufanele ube nendawo embusweni lozayo. Asinisela masihlala, sinisela uba icebo lenkosi lifezeke ngathi ekugcineni siyohlala nenkosi. Kodwa uma si-guilty siyabambezeleka, icebo lenkosi lingafezekali ngathi obekumele sibafakazele singabafakazeli. Obekumele ngabe sesiba-invayithile enkonzweni singaba-invite. Obekumele ngabe sibathandazele sibe late ekubathandazeleni because we are dealing with our innermost, because asikho right with God. But umoya ngcwele uvula izandla, umsebenzi wakho usilungisa, umsebenzi wakho ukusiklina, umsebenzi wakho ukusibuyisela endaweni yethu la kumele sime khona. Asilungise. Kodwa uma singavumi ngeke akwenze. Uma singathembeki ngeke akwenze. Uma simphakamela umoya ngcwele esinceda ngeke akwazi ukusinceda. Hallelujah. Ukuze sikwazi ukwenza umehluko la emhlabeni, sikwazi nokudefend ifaith yethu, asenze sure ukuthi i-guilty siyayinqoba. Hallelujah. Lithi iBhayibheli sesingakwazi nokucela esikuthandayo, because iBhayibheli lithi zithokozise ngoJehova yokunika okufiswa yini inhliziyo. Umuntu othokoziswa, ozithokozisa ngoJehova, ozithokozisa ngezwi, uphenduka imicabango yakhe yaphenduka ibe imthandazo. Uthe efisa kube ngathi uyathandaza, efisa engathandaza, because le ifiso ziphuma enhlizweni ehlulwe yizwi. Ziphume sezimthandazo. uNkulunkulu akunika into oyifisayo, alithi yokunika okufastelayo, lithi yokunika okufisayo, alithi yokunika okuthandazelayo, lithi yokunika okufisayo. Izifiso zomuntu eziphuma enhlizweni egcela amazwi, lezo izifiso ziyafana nomthandazo, ziyathandaza. Ukuba clean kwakho umoya ngcwele uzokwenzela izinto ongayithandazelanga. Kunama benefit ukuphila impilo engcwele, because impilo engcwele umsebenzi ovela ngakuwe. Impilo engcwele akuyona into ongayiguqela phansi uthi inkosi ngicela ukuba ngcwele. Kumele ukwenze uthi inkosi ngipha amandla ukuba ngiyiphile impilo engcwele. Hallelujah. Even today the blood of Jesus lisenamandla okusihlambulula sibuyele endaweni. Amen. Ekuseni sesiyathandaza. How far have you moved from God? Khona endlini kaNkulunkulu, but khona le gapana ekhona. Why namhlanje ekuseni ungasondela? Why namhlanje ekuseni ungasebenzisa le opportunity because ngingakaphumeli ngaphandle, engakangitshontsha uSathane, because ngicela ukulahla le guilt engizwayo. Abanye bakhulume too much, waluzimpa, abanye baluzimpe nasemndenini baze bangcola spiritual.
walwa nezimpi ebezingakudinga ebezingakufuni, wahlala namagqubu nenzondo. Abanye banenzondo enzima la ngaphakathi kubona. Leyo nto iyangcolisa umphefumulo wakho. Why don't you ube honest namhlanje ekuseni uthi Lord, ngicela uyisuse le nto. Ufuna ukukhonza ngikhululekile. Ufuna ukukhonza ngisemandleni ami. Ufuna ukukhonza ngingasatshiswa uSathane, ngingasatshiswa amadimoni, ngingethuswa. Sesiyathandaza. Ngicela sime ngenyawo. Uma ekhona umuntu namhlanje uthi Lord help me. Moya Ngcwele help me. Move forward. God bless you my brother. Impilo yakho ngeke ifane, ngeke ishintshe. To be honest with God. Ukuzivulela umnyango ongeke uvalwe namadimoni. Hallelujah. Lord help me. Moya Ngcwele ekuseni. Ngicela ukunqoba. Ngabusavuma manje wehlulwa. Nqoba manje. Nkosi ngicela amandla okunqoba ekuseni. Angicela amandla okushumayela, ngicela amandla okuba nemali, ngisacela amandla okunqoba empilweni yami. Ngibe umuntu omusha onqobile. Ngiyacela usuke la ukhona uzela ngaphambili ube honest. Wethembeke enkosini yakho, uNkulunkulu ayiguqule impilo yakho ngoba uzela une appointment naye. We're not here just to dance and jump, but we're here uMoya Ngcwele ayiguqule impilo zethu ayishintshe. Hallelujah. Ake siphakamise izandla zethu. Wethembekile uJesu, wethembekile uJesu, ngamalanga wethembekile uJesu, ngamalanga Jesu. Baba wethu oyingcwele, iseka Jesu Kristu Nkosi. Sibandla simngenyawo. Sikhondema amandla obumnyama. Namba abantwana bakho, ifa lakho wabakhetha ngokubathanda. Sicela ukuthi icebo lakho ngabo lingavinjwa lutho. uNkulunkulu wethu othandekayo, ukuphila kwabo siyakuthandazela esandleni sakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, uthembekile, ulungile. Uthe Nkosi uma siza kuwe ngeke uzusilahle. Sithandazela amandla amasha phezu kwalezi impilo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, thandazela amandla amasha. Sambule Nkosi uzibonakalise. Inhliziyo yakho nonembeza wakhe. Sipho samandla kaMoya Ngcwele simsibekele. Siveze uzambule kuye ngokuphelele. uNkulunkulu wethu othandekayo. Ngegama lika Jesu nakho ukuphila. Oh yeah. Thank you Jesus. Nayi lempilo Nkosi siyanqaba nayo. Ngegama lika Jesu asivumi nayo. Phakamise Nkosi ngegama lika Jesu amandla kaMoya Ngcwele ungawasusi phezu kwempilo yakhe. Icebo lakho ngaye Nkosi maliphumelele. Kungabikho umnyango ozovalwa phambi kwakhe. Ngoba uthembekile wathi Nkosi masiza kuwe ngeke usilahle. Siyabonga Moya weNgcwele. Sizibandla lakho. Siyathandaza Nkosi. Sikhulekela abantu abasha. Ngezwi lakho ziklini inhliziyo zethu. Ukuze icebo lakho lifezeke.
sibe ibandla elihambisa icebo lakho. Sincede moya oyingcwele, ngaphandle kwakho ayikho into esingayenza. Ekuseni Nkosi kule weekend siyacela siphume singabanye abantu. Sincede Nkosi singaphinde siyohluleka la kade sihluleka khona. Singaphinde siyobanjwa la kade sibanjwe khona. Sidlulise. In Jesus name. Amen. Yenze Nkosi ibe ngcwele